Thokozani Makhehla, thokozani bogogo. Yebo. Today sikhuluma ngamaphakama. Now, amaphakama plays a beautiful role esimweni sedlozi and as a person, right? But mostly important, yakwazi ukuthi manje isebenze ngedlozi. Thina kakhulu ezangomeni sisebenzisa emathwaseni ukuthi bakwazi amadlozi wabo aphakame ngendlela efanelekile and babe aligned properly ukuthi siwaphakamisa kanjani ukuthi ile nduku ezikanje ezenza ukuthi amadlozi wabo aphakame and asebenze ngendlela efanelekile ukuthi nabo bakwazi ukuthi bawabone. Now ukuze isebenze lena nduku lena uyakwazi ukuthi manje ufuthe ngayo, uyakwazi ukuthi ugeze ngayo, uyakwazi ukuthi uphalaze ngayo, uyakwazi ukuyishisa. Now, mawishisa meaning that yakwazi manje uthatha umentshisi uyilight uyikhulumise for whatever reason ufuna ukuthi ukusebenzele ngakhona. Let's say for instance khona into ofuna ukuyiphakamisa kuwe emoyeni wakho, yakwazi ukuthi uthandaze ngayo, uphahle ngayo ngendlela efanelekile. Yakwazi ukuthi ushaye uyifake emagobongeni meaning that uyifake emabhudlweni. Kodwa ke le nduku le it differs. Amaphakama ayahluka, kunamaphakama wenhlanhla, kunamaphakama wokulwa. But thina sithanda ukusebenzisa amaphakama wenhlanhla and ukuze isebenze induku le is that kuya ngokuthi wena uyikha kanjani. Ukuyikha kwakho is either it can make it or break it, in a sense ukuthi ingakwazi ukuthi isebenze or ingasebenzi. Kuya ngokuthi uzilele kangakanani. This is a very important muthi in spirituality ngendlela yokuthi manje each and every single thing mawufuna ukuthi induku zakho zisebenze uyayiphakamisa ngale nduku le. Right, ufuna ukuphakama nasemsebenzini, yakwazi ukuhlanganisa nezinto ezenhlanhla. Yakwazi uyihlanganise nezinto ezokuthi manje zidonsa imali ukuthi uphakame. Yakwazi let's say for instance ufuna isikhundla emsebenzini. Amaphakama yakwazi ukuthi wafaka imthini yakho ukuthi akwazi ukuthi akuphakamise esikhundleni leso osifunayo regardless what position you want. So now yakwazi ukuthi ugeze ngayo, ufuthe ngayo, uphalaze ngayo, uhlanganise njalo ugeze ngayo emfuleni. Le nduku lena ayivamisanga ukuthi manje uyihlalise phansi ngoba manje mayihlalisa phansi uyayibulala after kwenzani after ukuyikha. Kodwa mase uyikhile usuyiphahlele which means amandla akho asahlangene. You cannot ukuthi manje uhlalise phansi before uyibike emsamo wakho ngoba manje amandla akho azohamba aphele abuye la aqhamuka khona kule sihlahla leso osikhile. Amaphakama nje ayahluka nje kakhulu namagama wakhona. Kodwa sebenzisa amaphakama womgano, usebenzise amaphakama nje wenhlanhla nje ukuthi izinto zakho zikukhanyele ukuthi uthandeke emsebenzini, uthandeke endleleni zakho zihambayo. Let's say for instance ufuna ukuphakama nasekhaya. Phakamisa umuzi wakini, uyakwazi ukuthi ubethele ngayo ukuthi inhlanhla zibe khona phakathi kwekhaya kungabi nendlala. Uyenze ukuthi ube isikhonkwane, uyenze ukuthi ke idonse namadlozi ekhaya. Yakwazi futhi ukuthi uyenzele ukuthi manje uyenze igandelo ube la uphahlela khona, uyiphakamise ekhaya, uyibekele nje like nje uyikampele ngendlela efanelekile bese ke uyaphahla khona lapho ukuthi amadlozi afikele lapho akuphakamise kuyo yonke into ofuna ukuyenza. Yakwazi ukuthi manje uyibeke nasemsamo ihlale njengazilutho ukuthi iphakamise ini umsamo wakini. So umuthi omuhle kabi kodwa uyakwazi ukuthi uyixube neminye imithi yenhlanhla, imithi yokugeza, imithi yokufutha, imithi yokuthandeka. So yakwazi ukuthi uyiphakamise ngale ndlela leyo and then yakwazi ukuthi uchena ngayo ekhaya ngazo zonke izindlela. And yakwazi ukuthi sebenzise yonke umuntu nengane encane nje yakwazi ukuthi uyibusise ngayo, umshisele yona, umshunqisele yona like toddler so. Umshunqisele yona therefore ukuthi impilo yakhe ihleli phakeme ngaso sonke isikhathi. So ke muhle lo muthi ngeindlela nje exakile. So ke ngiyakwazi ukuthi usebenzise unikhanyisele uniphakamise yonke into eniyenzayo. Thokozani.